Yabona umuntu omusha obhizi ekhuluma ethi indaba nifuna ukuvotela uZuma eguge kanjena umuntu ongasafa noma yinini ikhehla nifuna ukuvotela ikhehla. Mina ngimthathe serious nakestro. Mhlawumbe kungcono noma mhlawumbe kukhuluma umuntu omdala kodwa nje mekukhuluma umuntu omusha angimthathi serious. Ngiyavuma uZuma ikhehla and mina ingakho ke ngimvotela ngoba iyikhehla. Ngoba eyikhehla nje uZuma kusho ukuthi ngoba efuna ushintsho uZuma ayisekho yena into azoyibenefita kulolu shintsho. Akasalifunela ukuthi khona into azoyibenefita khona into azoyithola. Ulifunela for thina next generation thina. Uyenzela thina siyiyouth. Ngoba uZuma nje elwa kangaka akasalweli ukuthi uzothola something. Ulwela thina ukuthi athi noma ehamba emhlabeni ashiye ezweni eli-right. Ngiqinisile uZuma semdala. Ngahamba noma yinini emhlabeni uNkulunkulu akambiza noma yinini kodwa akwenzayo okwenzela thina yena akaseze ukubenefita. Ingakho simvotela uZuma. Ngiyabona ukuthi niyadideka simvotela ngoba akayicabangeli yena uzikhohliwe yena wacabangela thina. Uyabona manje uZuma guys angifuni ungasho uZuma unemali uZuma noma bangayi uZuma unemali zakhe akukho afisa ukulala akudlila ngakudli unenodana yakhe ududuzani engamenzela yonke into kodwa udela konke lokho ukuthi ahlale phansi abe nephisa adle imali zabantwana bakhe adle imali zakhe alwele thina. Ayisekho into azoyibenefit ayisekho vele kodwa ulwela thina. So bona umuntu omusha obhizi athi nivotela uZuma egugile alodahleka mina ngimthathi serious.